Umgadli we-Kaizer Chiefs uWandileDuba uthembele kumqeqeshi omusha Nabi ukuthi abuyise udume eNaturena ngokunqoba izindebe kule season. Amakhosi agcina ukunqoba izindondo ezinkulu ngo-2015 ngesikhathi enqoba isicoco seligi ngaphansi kukaStuart Best. Bayiqale kahle isizini ka-2024-2025 yeBetway Premiership, beyinqoba yomibili imidlalo yabo yokuqala yeligi bebhekene neMarumo Gallants kanye namaZulu FC ngaphambi kokuthi bahlule ngo-2-1 iMamelodi Sundowns emidlalweni owawunezinxushunxushu ngenyanga edlule. Ukuqala kahle kunikeza amakhosi amathemba ukuthi iqembu lizogcina linqobe isomiso sezindebe, kanti uDuba unethemba lokuthi lokhu kuzokwenzeka ngaphansi kukaNabi. uDuba uthi ngokungafani nabaqeqeshi baphambilini beChiefs, uNabi ubenze bakholelwa kakhulu eqenjini kangangoba unesiqiniseko sokuthi bangazinqoba zonke izindebe ezikhona kule season. Ngiqinisekile sizoyiwina indebe kule season, asibhekile ukunqoba imiqhudelane yezindebe kuphela, sifuna nokuhlwitha isicoco seligi kuMamelodi Sundowns ngoba inhloso yethu enkulu ukunqoba zonke izindebe esiqhudelana kuzo, kusho uDuba ekhuluma nabezindaba eNaturena namhlanje. Umqeqeshi uNabi uhlukile kunabanye abaqeqeshi bangaphambilini la kuKaizer Chiefs ngoba ufuna ukuwina kuphela nengqondo enhle. Okuhle kakhulu ngomqeqeshi uNabi uyangeneka ngoba ungavele uye kuyubuza ukuthi ufuna kwenziwe kanjani izinto ezithize, uzokuchazela. uDuba wengeze ngokuthi imiqondo yabadlali nayo isishintshile ngaphansi kukaNabi. Ngicabanga ukuthi isimo sethu sengqondo singabafana kuhlanganisa nami sesishintshile. Ngizimisela ukusebenza kakhulu, hayi ukuthi bengingasebenzi kanzima phambilini, kodwa umqeqeshi omusha ukholelwa kubadlali abazikhandlayo. uDuba naye ukuvezile ukuthi ukhuthazwa ukuthi uNabi unika abadlali abancane njengaye ithuba lokudlala kuChiefs. Ukuthi umqeqeshi wethu usebenzisa abafana abancane kuChiefs kuyasikhuthaza, futhi ukholelwa kubadlali abazikhandlayo, hayi nje kwabancane kuphela, kungakhathalekile ukuthi umncane noma umdala. Uma usebenza kanzima uzokudlalisa. Njengoba iligi imisiwe ngenxa yekhefu lamazwe, iChiefs izodlala umdlalo weKufa Cup neMarumo Gallants eBloemfontein ngesonto. Umdlalo wabo olandelayo weligi bazodlala neSuperSport United ngomgqibelo zingu-26 ku-October ePeter Mokaba Stadium.